Siyaqhubeka ukushuba isimo phakathi kaMmusi Maimane kanye neqembu abengumholi walo iDA. Maimane usanda kusola uJohn Steenhuisen ongumholi waleliqembu wesikhashana ngokuthi wamkhaphela wambiza ngoJudas. Lokhu kuholele ekutheni abanye abaholi beDA okubalwa kubo Cachalia balwele uSteenhuisen. Inhloko yenqubomgomo kuDA Ngwenya uthi owabengumholi waleliqembu uMmusi Maimane waba nesandla ukuletha indida malungana nenqubomgomo yaleliqembu. Siya ngokuba muncu isimo komkhulu leDA enkululeko house. Ngamafushane nje enkundleni yokuxhumana iTwitter oyengumholi weDA uMmusi Maimane ugadle kuJohn Steenhuisen wambiza ngembuka. Njengamanje inhloko yenqubomgomo kuDA Ngwenya ithumele impendulo eshaya kuMaimane ethi waba nesandla ukwenza inqubomgomo yeDA ingaqondakali. He left because of a very damning review report, which I won't go into. He most certainly did not leave because of policy uncertainty, which he would have obviously been responsible for as the leader of the party as well. But I don't want that to obviously be the subject of the press conference. Cachalia oyilunga leDA eParliament naye uphendule ngetweet uMaimane. Umhlaziyi wezombusazwe uRalph Mathecha uthi ziyaqonga izinkinga ezikhungethe iDA. I think the DA is undergoing difficult times. We are seeing them losing grip of the cities that they thought would have been their strategic podium to actually govern, to get another province. It is very clear that the DA is not just about to win Gauteng province. So if you look at what has happened, the leadership shake-up within the DA, the mere fact that the top leadership of the DA just happens to be white in a country that has got majority of the people that are black, you cannot just dismiss that and say it's a trivial issue. We cannot just deal with it in that manner. Luyindidwa elenqubomgomo eqenjini iDA njengoba oyinhloko yezinqubomgomo eqenjini Ngwenya esegxeke wayewumholi weqembu uMmusi Maimane ethi wayeyingxenye yalabo abenza indida ngenqubomgomo eqenjini. Kusamkelo Maseko ezindabeni zeSABC eGoli.